Mkhonto wesizwe, uma ukhuluma ipolitika ungathuka abantu. Awungathuka abantu. Ipolitiki okhuluma ngomunye umuntu isho ukuthini? Ngishishimane. Asanyundi namhlanje. Ngoba sokukhulunywa nangesingisi ungayenzi abasakwazi ukunyunda. Manje ula umela abantu kodwa uyabathuka futhi. Ngisho umuntu okuphikisana naye, phikisana naye ngenhlonipho. Ngamazwi epolitiki. Hayi uthukane nabantu. Benzeni umuntu? Ngoba lo muntu kuthina noma engale siyamfuna ngala. Sifuna ukumwina. Uzomwina kanjani kumthethisi? Ipolitiki efile leyo. Unless ipolitiki yakhe incane. Bafuna ukufundisa impela uqinisile. Awuzuzi lutho ngokuthuka umuntu kwezepolitiki. Khuluma iqiniso nje ukuthi sifuna ukwenza lokhu. Iqiniso lihlale limile. Amanga abazisizulu bathi amanga anenyawo emfishane uma ugijima shesha khathale. Iqiniso nenyawo ezinde hamba lize kufike ekugcineni. Sisazobakhipha nje sibafake sibakhiphe abonayo. Baningi asebonile already la kuthina. Kungekudala nizoza njengoba ngizwa nje, njengoba ngisho nje, nizoza kungekudala. Abaholi impela abakhona bebele phezulu bangase bekhale phansi ngoba abayenzi lento esiyefunayo. Sifuna abantu base South Africa nina ukusebenzela nina, hayi ukusebenzela thina. Siyezwana? Ingakho nje from time to time ilokhu senza ama announcement ukuthi lo sisamkhiphile, lo senza ukuthi kwabanye sizobachaza esizweni ukuthi sebenzeni, ukuthi benze kanjani. Kukhona into lapha okukhulunywa ngayo kuthiwa yini iphala phala what structure kuthiwa parallel structure. Parallel structure. Khona into esidumile kuthiwa khona ama parallel structures. Abantu bakhona kuthiwa abanye sebephatha ngisho ibhamu. Hey, badlala ngezulu ngezulu lezandla. Nangu siso lazi kahle ngezulu lezandla. Ngifuna nazi kahle, asiyona lenhlobo ebikho.